kusaqhubeka ukucingwa kwezidumbu ikakhulukazi ezingane kwacutshwayo eDassenhoek. Nakuba ke imizamo yamasosha amaphoyisa nezinja iphunzile kule ndawo yakwacutshwayo, kuhamba omakhelwane abanye babo bashonelwa amalunga ayisishiyagalombili, eminye imindeni ihanjelwe amalunga ayisithupha. Emndenini wakaHlophe kushona abayisishiyagalombili, kusatholakala isidumbu sikamama wabo kuphela emfuleni bude buduze nomuzi wakhe. Kuphinde kwakhukhuleka amathuna ayisikhombisa. Elesishiyagalombili likagogo wabo ofihlwa ngonyaka odlule lithola ugandaganda ngesikhathi umba. So wathi usamba umuntu agandaganda, sabona kukhona into ephephukayo, samemeza samisa, wathi besithi siyagijima phela sibonile ukuthi umuntu lo. Masigijima siyafica ugogo usayigqokile ijweni yakhe yesonto, sathatha le ngubo lezi esixhaswa ngazo abantu samgoqa ngazo. Nakamakhelwane wakaHlophe kwaNtuli kukhalwa esifanayo. Uzibuyile Ntuli ushonelwe ingane yakhe eneminyaka eyi11 namalunga amanye amahlanu. Manje nje njengoba bengatholakala inhliziyo yami ihlungu, ngifile ngazi ukuthi bayitshena ukuthi ngibalahlile, angazi ukuthi ngizizwa nginjani, especially ingane yami ngibe nomuzwa engathi seduze kwami. Kwesinye isikhathi mhlawumbe engase ngithola ithambo ngibafihle ngingabhodla, nginga-understand ukuthi bekumsebenzi kaNkulunkulu. Manje angi-understand mengabe nemizimba ngingayitholi ukuthi kanti kwakwenzakalani. Umnyango wezokubusa ukubambisana uthi amathemba awo aphansi phezulu emzamweni yokuthola idumbu engakatholwa. Ey'ndabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.